Sanibonani ukhuzani lo mculo kaMaskandi. Nami njengeciko ngila namhlanje ukuzolekelela kakhulu ekuphekeni ukudla kumele kuyonikezwa isizwe sonke saKwaZulu-Natal njengoba sazi ukuthi kunomkhuhlane omkhulu obizwa ngeCOVID-19. Siyacela ukuthi noma ngabe ubani ongaba noxhaso asize alule isandla angathinta inamba lezi ezivelayo njengamanje escreening. Yabasila singamaciko ala KwaZulu-Natal. Sizocikelela ukuthi impahla njengoba nizibona zonke la ziyaphekwa ngendlela thina siyiphekayo bese zihanjiswa emphakathini more than 13,000 wemizi ozozuza lezi mpahla ngalesikhathi seCOVID-19. Bafowethu noma ubani ongaba noxhaso lokulekelela ukuthi akwazi ukuthi afake isandla kuthiwa amakasiyo siyasebenza siyapheka la wenzakalani ukudla neyidingo okumele kuye emphakathini. Wow. Abantu bakithi badinga usizo ndo. Muhle umsebenzi enwenzayo ndoda. Siyabathanda abantu bakithi. Ukuphi la ukhona nendawo? La eMaritzburg njengamanje. Lapho nesisiza khona la. Sipheka khona nawo bonke ba amaciko asemzansi. Ngiyayithanda indaba ukuthi uzosuke nje mandaba uzosiza umphakathi mfowethu. Hayi. Kunjalo futhi.